Ayeke. Bangibambezela lapha, bangibambezela lapha. Ntombenhle, awusheshe kunini udla nkosi yami soba late. Hawu kahle nalokhu sengiyaqeda. Kunini uthe uyaqeda? Hayi bo, hayi bo bakithi, ake niyekeni ukulwa. Ubabeni ulindeni naphandle. Ntombenhle kanti yini ngempela nkosi yami? Awuthatha amaphepha lawo. Ungilandele nawe uze nawe emotweni. Hawu kodwa mana nje usibongile. Nanginani usibongile uyazi uyabila wena. Wasibongile! Sibongile! Wadophek! Ngizoshiya mina! Ngizoshiya mina! Ho! Siyeza baba. Nalithuba, nalithuba. Ah! Labantu laba. Hey, wenkosikazi. Kanti akulungi lapho kudliwayo. Umuntu useyoze adle nawo abadlali bebhola la. Hayi hayi nkosikazi. Hayi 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 hayi. hayi. Hawu kodwa baba ihaba hayi amancoko nje into ekhona la ku. Hawu. Usha ngithini? Kunini umuntu elambile namathumbu seyaze ayishayisana impela manje. Hayi nkosikazi. Hawu, hey, ngabe myeni wami wawuthathwephi? Kulungile-ke ngizozama ukushesha uthi ngimemezele ngane izizongisiza. Usibo, Sibo! Ma? Woza sisi uzongisiza ngokuphaka la. Ngiyeza ma, just a second. Hayi bo Sibo. Ngokufunda nje grade 11 sukhuluma just a second. He! Hayi azenze ntombazane. Uyabila wena yazi? Uyabila shemba, usukume futhi semsosiza uma ekhishini uyekele lokhu sinento engekho la kuyasi. Okay Sibo, just a second. Kunini sikumemeza Nkosi yami? Umuntu uyoze abulawe indlala manje. Usuka le ekamereni engathi usuka eQatar. Ngiyaxolisa baba, bengisabheka icathulo. Ungasachaza mntanami, sifuna kudla baba. Ah, beka lapho ndodakazi. Woza sisi kwazobantu ukudla kwakho. Kodwa Dlamini. Ah wena mfowami bese sinasha kanje avele angakhumbule mandulo. Eyi bandambo. Yabona we mfowami lento engiphethe kabi la. Yabona lento engiyenziwe lo mfazi lo makhanyile mondlisa ingane ingasike yami. Lombamba lo mfazi ufuna ukungikhombisa ukuthi mina yindoda mina ngelusa. Yezwa mfowami. Mfowami. Hayi mfowami. Hayi hayi. Yabona manje chitha ibhiya yami manje. We Macelemba. Macelemba! Cembo! Ah mama ungithandayo Celemba. Hayi bo Dlamini nisasekhona namanje? Hawu sida usolala la namhlanje. Hayi hambani hambani ngifuna ukuvala manje hambani. Hawu uyasicosha manje uMacelemba. Thatha umngane wakho uhambe Dlamini, thatha uhambe umngane wakho uhambe Dlamini. Hawu lo mama kanjani? Uyasicosha. Hey Macelemba. Hamba hamba yeka umfazi Dlamini. Macelemba. Macelemba. Ngiyakuthanda uyezwa. Celemba. Oh Celemba. Makhanyile faze ngimthanda yo umfazi Makhanyile baby umfazi Makhanyile baby Makhanyile faze ngimthanda yo. lo mfazi akabuye. Ngiyobheka uSibongile manje. Sibongile! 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 Lo mntana. Sibongile! Bongile. Yebo baba. Uze la kubaba. Uzala wena ntombazane. Baba. Lalela la. Uyangilimaza baba. Ungayithi vu le ndaba. Baba uyangilimaza. Ungayithi vu. Baba uyangilimaza. Ungayithi vu. Nquma kusukela ekhanda. Ngenyaweni. Yes. Kuhleke ntombazane. Cabanga impilo yakho. Yes baba. Hayibo, Sibongile, ukuthi iy'kole evaliwe sekufuneka nilale nje kuze kube lesikhathi ngoba yini ngempela? Sibongile wena. Hayibo. Hayibo, yathula le ngane ngikhuluma nayo Sibongile. Hayibo, Sibongile mntanami. Kwenze njani ukhalelani? Hayibo. Yikhanda lonke leli kwenze nje? Hayibo mntana uzovuvuka amehlo. Uyashisa. Asambe ngiyise eklinikhi mngane yami. Lutho ma nkosi yami. Ikhanda nje akukho kuthena asikho isidingo sokuthi ngiye eklinikhi futhi manje Hayi sengizizwa hayi hayi ngingcono hayi hayi. kakhulu. Sibongile, Ngingcono. angikwazi ukufela ingane mina sihambe seklinikhi mama. Ngizizwa ngingcono manje mase lingcono manje ikhanda. Asisekho isidingo sokuthi ngiye eklinikhi. Oh, sewungcono. Eh, Kulungile-ke ngane yami. Uma ngabe uzwa kuqinisa ungitshela yes. yeah. Kwaba kuhleke kodwa uma bekuwukuthi ngempela yikhanda leli kwenza ukuthi ube nje ngoba kukhomba ngathi kuningi kukhulu nje okukukhalisayo wena. Angabe nje ngize ngiyakhathaza kangaka ngikhathaza kangaka nje kanti lezi ndaba zini zabafana niyazenza phela nini into zenu. Hawu, phela umuntu angadlala lezi ngane. Hayibo Sibongile. Kanti kade uqalela ukukhala. Yazi nayizolo nje ngikuzwile bengithi ngikuzwele ephupheni. Hayibo sengiqala ukukhathazeka-ke manje yini inkinga? Ngishilo nje ngazi ngiphethwe ikhanda. Hayi ke, usho njalo-ke. Ngiyakuzwa. Kodwa kothi ngikukhandele ukudla-ke ngale. Ngathi sezivaliwe iy'kole, kufuneke ngikuwedike. Okay, ngiyabuya yazi. Afana nalo pholo mina. Dala inyanga itshekile. Hawu kanti wena indaba ufuna uhlale ngenemali. Sanibonani bazali bakaSibongile. Hayibo. Ya ntombi, Hayibo. mana. Usakhuluma ngoSibongile nje, uphi yena umntanami? Ukhona, ungale. Kodwa usalele, kodwa ngaze futhi akekho right. Eyi, yazi baba, uSibongile akekho right. Uma ngifika ngale, ngifika iy'nyembezi zigcwele amehlo, amehlo adumbile. Heyi, ukhala ngekhanda. Angazi mina, eyi, mntanami. Hayibo, uthini kimi nkosikazi? Impela. Hayi ngeke nkosikazi. Ngicabanga ukumusa eklinikhi. Hayi, hayi asikho isidingo sokuthi umuse eklinikhi nkosikazi. Thengela i-grandpa abe right, khululeka, khululeka. Hayi, ngiyakuzwa baba. Mhlawumbe uqinisile yazi. Phela lezi ngane, hayi kona kodwa ngathi lento ekhalelwa uSibongile inkulu. Hayi bo nkosikazi. Angathi unesiqiniseko nje le nto oyikhulumayo. Khona into oyishilo yona uSibongile. Hayi bo baba. Ngabe khona athi ufuna ukungitshela kona? Ah, cha cha nkosikazi. Hayi. Bengishona nje lapho. Ngeke nkosikazi. Aze mana ke nkosikazi mana. Awuthi nje ngiyombheka mina uSibongile ukuthi ukanjani. Zobe sengibuya yezwa. Kulungile baba. Ngibuye ngimbheka. Sibongile. Sibongile. Yena nawe ntombazana. Lokwayithi fu. Indaba eyenzeka izolo ebusuku. Uhlanganisa nogogo bakho yezwa. Ngiyathembisa baba. Angeke ngize ngitshele muntu ngiyathembisa. Yazi. Vuka futhi yezwa. Hamba uyogeza. Susa yonke lento esiswini lakho yezwa. Hamba uyogeza. Uba noSibongile esimaziyo. Yezwa. Ngakuficile la mengibuya yezwa. Hawu nami sisi wami engimaziyo-ke. Hlala phansi ngizokwenzela ujuice. Uphi vele wona? Wafika kabi-ke uma elungiselela phela namhlanje futhi uyahamba. Uyongena i-night shift. Yazini ntombi, cela ungiphe amanzi kungcono kuphela. Ha? Cela ungiphe amanzi kuphela. Uzodla isinkwa namanzi. Ngizodla. Ish, I mean ngisuthu. Oyekele nawe ulokhu ungibuza ipasi nespecial nkosi yami. Hayi bo Sibongile. Ubudile wena waphenduka ibhubesi nje esikhaleni kanti kwenzakalani wena ngawe? Asikisi ntombi nkosi yami. Ish, ukuthi nje namhlanje ngikhathele ngifuna nje ukuyolala. Hayi bo Sibongile. Amanzi akho nawo nje nesinkwa sakho yini manje? Yibo. Kazi kwenzakalani ngoSibu? Hayi, dala wazi. Moya wami, moya wami, ulalela uJesu qha. Moya wami, moya wami, ulalela uJesu qha. Moya wami. Mama, Ngabe sacela ungayi namhlanje emsebenzini. Hayibo, hayibo Sibongile. Ngingayi kanjani emsebenzini manje? Ngoba phela uyazi ukuthi mina njengoba ngisebenza nje ngisebenzela nini ukuthi ngijabule nosisi wakho. Kuyafana nje mama, mina ngijabule sidalo la ekhaya. Hayibo. Lo baba futhi akangithandi. Sibongile uthini kumina ngempela manje? Mama, ubaba. Oh, nkosikazi, Yebo baba. awuhambi. Hayibo sengizohamba ngilate futhi. Hawu, Sibongile, bowuthi ubaba wenzeni kanje? Cha mama, ngikaze ngisho lutho ngobaba. Ukulungile uhambe kahle sokubona ekuseni. Okay ke babe. Bye bye mama. yazi? Mama ngikuthanda. Ajahle ingane zami wena. Hambe kahle mngani. Yewe. Ngithini kuwe? Angizange ngisho lutho baba. Yabona lokhu ufuna ukwenza. Uzokujezela uyezwa. Angizange ngisho lutho baba. Angizange ngize ngimtshele Jezebel, ubaba. Angizange ngize ngimtshele Jezebel. ubaba. Sibongile! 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 Hawu kanti ukuphi? Yase ngibuya kubangani ba. Hayi bo. Hawu Sibongile usulele. Usibongile. Kanti kwenzakalani ngempela ngawe? Yazi wena awusakwazi ngisho nokuhlala nami. Nasekuseni lapha ekhishini ungibalekelile. Kodwa-ke uma kuyimina ngiyaxolisa. Bye bye ke nami sengiyolala. Umbhede usenjani? Ngaze ulalele umenze ngoba kuba ngeke uyayifaka enkingeni. Mama. Mama ngisathanda ubaba uyangihlukumeza. Ndlelani Sibongile. Ndlelani ngoba nje uDlamini nje uyaninakekela ninontombi njengabantwana bakhe. Angeke nje aze ayenze lonto. Ungalingi uqamba amanga ngomyeni wami mina. Ma, awungizwa ubaba lala nami. Hayibo! Sibongile, ungaphinde mina ungihlanganise nabantu. Uzongihlanganisa nje nabantu ungihlanganise nomakhelwane. Umyeni wami ngeke aze ayenze leyo nto leyo kuwe. Baba manga. Awuphuma, awuphuma ekamereni lami. Phuma, phuma, phuma ekamereni lami Sibongile. Phuma, phuma ekamereni lami. Awungeke. Ah, Sibongile. Ah, Sibongile. Thware bo. Umfazi. Baby. Honey, baby. Oh, hug. Hug, nkosikazi. Shange hug. Baby. Baby. Hawu, hawu. Namanje nkosikazi. Sase rough. Hawu nkosikazi. Kanti uNkulunkulu mina wangidelela ukuthi ngizoba isigqila sikababa. Kanti kungani Nkosi wangiletha mina la emhlabeni kuzoba isigqila sikababa? Jesu. Namhlanje namanqamu. Namhlanje ngizobhekana nawe ngqo yonke le mibuzo, zonke lezi mpendulo engiyifunayo ngizothola kuwena. Nabo isikhathi. Hayibo. Hayibo. Sibongile mntanami. Kwenze njani ukhalelani? Angiphathwe yikhanda. Hayibo. Ukuthini? Yikhanda lonke leli kwenze nje. Hayibo mntana uzovuvuka amehlo. Uyashisa. Yazi mhlambe ngalesikhathi usibongile ekhala. Ethi uphethwe yikhanda. Kungenzeka yini ukuthi wayefuna ukungitshela lento? Wasaba wangazi uzongitshela kanjani. Kodwa ngempela umenze ngabe ungenzani uNkulunkulu uma ngabe kuthiwa nje iqiniso yonke lento. Angeke usibongile. Mhlampe manje ngoba sengihlisile umoya, mhlampe uzongitshela ukuthi kwenzakalani. Banda ngapha phandle. Hello. Oh. Hello. Mntanami. Sibongile. Sibongile. Lalelani. Sibongile. Mntanami ngiyacela. Ngiyacela Sibongile ngiyacela. Ngiyacela. Mama ngiyaxolisa ukukuzwisa ubuhlungu obungaka. Kepha ngibone kungcono ukuthi ngenze ngale ndlela engiyibone ingcono kuthina sonke. Mama awuzange uyidlale indima yakho yokuba umzali kumina uhlulekile ukungilalela ngikhala ngikutshela ukuthi ubabulala nami. Kungicacele bha ukuthi wena uyohlala ukhonze ukhetha indoda yakho kunami. Ma wangithwala iy'nyanga eziyishagalolunye kepha akukhombisi, akukhombisi. Wawungizalelani ube wazi ukuthi angeke uze uyithathe iy'nyathelo zakho njengomzali kumina. Inhliziyo yami uyiphulile kodwa kusenani sengiyoze ngithole kahle kuNkulunkulu iy'mpendulo zami. Kungani ungenza kanjena? Kungani ungenza isihluku esingaka ma? Kumina ngiyindlovukazi yakho. Umafungase wakho. Kulungile mama kodwa ukufa kwami ngikubeke ezandleni zakho. Sengathi ngelinye ilanga ungakubona ukubaluleka kwengane empilweni yakho. Ngifisa ngathi wangilalela ngesikhathi ngikutshela ngobaba kodwa lokho wakushaya indiva ma. Ukhetha umuntu abehlale nginukubeza ngokocansi kungamdabaza lutho mama. Ukhetha inyoka angimazi nokuthi wena ukuhlelele ini njengoba enza kanjena kwindodakazi yakho mama. Wangizalela ukuba. Kuzogcina kuwena ozokuzwisa ubuhlungu. Wawungizwelela ukuthi inkosi yami kube yimi kuba uwena umuntu ongizwisa ubuhlungu kanjena empilweni yami. Mama, besikuphi isidingo sokuthi ungakholwa? Uma ngikutshela mama ziphi ithembiso owazenza kimi ngisesemncane. Ngineminyaka emihlanu wathi uzonginakekela ungifukamele. Unginike yonke into komalo nemfudumalo kepha awuzigcinanga izithembiso zakho vele wangilaxaza kwangulube kodwa kusenani. Konke sekufeziwe ingakho ngibona ukuthi ngikushiye ngokukhulu ukuzithoba. Umama kangizwa. Angithi phela mina ngidlala indoda ekhethe ukuzifohlela esibayeni sikababa. Yaphula isibalo sezinkomo sikababa. Amabala ebengisaba ukubekwa wona wafaniswa nambala. Kwazise phela mina ngangiyinkosazane kubaba. Okubuhlungu nomama ongizalayo ngibeka amabala. Umama kangizwa. Ngizalelwe inje endlini. Lo muntu engimbiza ngobaba usengiphendula isigqila socansi. Kanti nomama mengimbikela kangizwa. Uthi kanjani ngoba lo baba ungikhulisile? Hathi usibongile. Mangithi yebo mama ungikhulisile kepha njalo ntambama uma ungekho ubona umfazi kimi. Kushuthi mama ubengikhulisela ukuthi ngibe umnakwenu uma uye emsebenzini. Mama sisebenzisa ingqondo. Usethathe sonke lo mlisi isibaya sikababa. Usekhuthuluze nokusela okungamankonyane. Hayi nina ngizwa. Umama kangizwa. Kusho ukuthi mina kulo mndeni ngiyisigqila socansi. Ngoba phela ngisho intombi yangithola 9 months. Ikushaye ngiva konke lokhu engikushoyo. Kusho ukuthi uMakhanyile ufuna ukubona ngomopha. Ngoba phela sengichazile ngokopha kwenhliziyo yami ngale nsambatheko eyenzeka imihla namalanga kowami umzimba. Umzimba engibhekene nabo benza ngifisa ukuya ngqo kumdala eyongiphendula le mbuzo enginayo ngoba phela wena uyahluleka ukungizwa. Umama kangizwa. Sibongile uphethe ngokuyithatha impilo yakhe. Ukubani umemeze kwakhona osabelayo ngaba kwenzekanga konke lokhu. Kepha ekuthatheni impilo yakhe ugagamelile. Bekumele amemeze kakhulu athi hlangana Zulu. Nangu umuntu ezenzela phezu komzimba wami. Umama kangizwa. Gama usinethuba ngwakhoza isibongo izinyane lemvubu.